Together, growing in faith, changing communities.
Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa sami ngifisa sibuke ivangeli lika Johannesi chapter 20 verse 19 kuze kube uverse 31. Kusihlwa ngosuku lokuqala lwesonto, iminyango ivaliwe, abafundi behlangene ngenxa yokwesaba. Ifisa ukuba sithi uyibuka le ndaba kaJohanesi, izwi lokuqala alishoyo kwasekuwalele sekumnyama. Egcina uJohanesi ukusixoxela lenkonzo yobumnyama, uyixoxe uJudas ephuma eyomkhaphela uJesu. Uthi uJohanesi wathi angaphuma uJudas eyokhuluma nabaFarisi maqedane kwabamnyama. So inkonzo engihlala kuyona inkonzo yokuhlwa. Kuyahlwa emini, kuyahlwa empilweni yomuntu uma izinto zakhe seyishabalala. Luke chapter 24 bathi abafundi abaya eMaus bathi hlala nathi Nkosi ngoba sekuhlwile. Hlala nathi Nkosi ngoba izinto ayisahambi ngendlela. Hlala nathi Nkosi ngoba angisaboni la ngiya khona. Hlala nathi Nkosi ngoba abakwethu sebengishiyile. Hlala nami Nkosi ngoba ngiziboni ngiqhubeka uma ngihleli la ngihleli khona. Kunjani ubumnyama la ukhona? Kunjani ubumnyama empilweni, emndenini, emphakathini nakubantu ozwana nabo? Khona abanye abahlezi behamba belekelelwe amathunzi obumnyama. Othi mufika kubona empilweni zabo ungaze uthi bafelwa kodwa bangagezwa, ngoba la behamba khona basibekelwe ubumnyama bokufa. Abanye ubabone into zabo zingaqhubekeli phambili kuze kube ngathi basingwe inkungu, ababonwa, ababonakali, nabo abaziboni bakephi. Abanye ubumnyama bubenze baphenduka baba ngumzondwa, bashawa ngabantu, hayi ngoba beqonde bona bebefuna ukushaya omunye, badidekela kuyena. Khona abanye abantu makuzophuma ibhadi kumele liphume ngabo. Khona abanye abantu makuzoxatshanwa kumele kwenze sure ukuthi uzoshayeka. Kunabantu abahlezi ebumnyameni. Lobumnyama bufika ngezigaba ezahlukene. Abanye lobumnyama ubumnyama abazalwa nabo, azathi omunye wazalwa enesinyama, asihlanjululwanga isibeletho ayivela kusona. Abanye babo yingoba nakho isibeletho abavela kusona sasesiphenduke ingcwaba nethuna. Abanye bathi behlele esibelethweni ababehleli naye wafa.
baphuma bona bahlala lephunga engeke lakwazi ukuhlanjululwa ngoDeodorant labesibagcobayo. Abanye isinyama nobumnyama babuthole ngeendawo abazihambayo. Abanye ubumnyama nesicwacwa basole ngabantu abasempilweni zabo. Abanye ubumnyama nesinyama basole bethi bayolashwa kanti bayobulawa. Bangaki abahleli ebumnyameni? Okwesibili akhuluma ngakho uJohannes uthi iminyango ivaliwe ngoba bayesaba. Zimbili izinto engifisa ukukhuluma ngazo. Eyokuqala ukuvalwa kweminyango. The doors are shut. Abakwazi ukuphumela ngaphandle. Sebephenduke izigqila. Sebephenduke iziboshwa empilweni zabo, emqondweni yabo, emndenini yabo nasemakhaya abo. Akakwazi ukuzenzela enye into. Akakwazi ukuqhubekela phambili. Bangaki kuthina abaphila impilo yokwesaba? Bangaki kuthina abaphenduke izigqila ngoba nakho besaba ukuzama? Bayesaba ukuqhubekela phambili. Bayesaba ukuzama nokwenza into entsha. Basibonile behluleka, babazwile abantu ukuthi bazohluleka, abasafunike nokuqhubekela phambili. Bangaki abathathe izinqumo ngenxa yovalo nokwesaba? Bangaki abathathe izinqumo ezibalimazayo manje ngoba benqabile ukumethemba uNkulunkulu? Bazivalele abayindawo. uJesu uyangena ame phakathi kwabo. Amazwi okuqala abanikeza wona uthi ukuthula makube kinina. Uxolo alube kinina. Bangaki kuthina abaswela lenkonzo yoxolo nokuthula? Bangaki onhliziyo zabo zihlephukile? Bangaki abalimele balimazana balinyazwa ngabantu kodwa abazi bazokwenze njani? Kunezinto negameko ezenzakalayo empilweni, emndenini esihlalisana nabo ongeke wakwazi ukuziguqula kodwa uyabona ziyakulimaza, bayaphoqa ukuba uzamukele. Uyamkela kanjani into ekusika njengereza ubusuku nemini? Uhlala kanjani nomuntu ozothi take it or leave it? Uhlala kanjani uphila impilo yomcenga, uphila impilo yokuthi angikwazi ukuya kwenye indawo ngoba ngidepende kuwena ngakho konke? uJesu uthi namhlanje uxolo malube kinina. Ngesonto elidlule ngike ngakhuluma kancane, ngikhuluma ngokuthi ngifisa ukwenza umcimbi wama-singles. Baningi abesimama abawujabulela lo mcimbi. Kodwa futhi baningi nabashadile abakhalayo ukuthi manje mapholoba wasushiya ngaphandle. Ngase ngiyahlala ngiyacabanga ukuba baningi ama-happy couples mhlawumbe bekumele benzele nabo umcimbi.
ngiyafisa bangaki abayoshiya. Kunabantu abahleli hayi ngoba bethanda ukuhlala badinga ukusizwa ngenyama yengwenya ukuze bakwazi ukuqhubekela phambili babone ukuthi abakuhlalele akunayo impilo. Uthi uJesu uxolo alubeke nina. Gama lesibili lishoyo uthi yamkelani umoya ocwebileyo. Labo eniyakubathethelela bayakuba bathethelelwe izono zabo. Ukuze ukwazi ukuqhubekela phambili ngisimame empilweni kunezinto ekumele ngidlule kuzona. Kunabantu ekumele ngibashiye ngemuva. Kunegameko ekumele ngiyozilahla. Kunezono lami ekumele ngibhekane nalo ukuze ngikwazi ukuqhubekela phambili. Kusizani ukuba ngibe umuntu engingesiye, ngipretende kodwa ngiyazazi ukuthi ngaphakathi uningi okonakele. Igama lokugcina uJesu engilibona esibizela kulona inkonzo yokuzixolela. Mina uqobo lwami. Le nkonzo iphoqa ukuthi angibheke la ngingenzanga khona kahle. Angibuke amaphutha namahlazo ami. Maqedane ebese ngixola, ngicele uxolo, ngiqhubekele phambili. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi sibusise sivikele isikhanyisele. Mayisinika amandla negracia ngoyise benendodana nomoya ocwebileyo.